Uzoboleka imali ke. Izokwenza njani? Yasini. Uma efika bayangena. Usemboleke kuqala. Ya, plan. Ya, owezwane mfethu lalela. Awungiboleke u-200 lapho. Yazi ngizwe yonke into okuyihlela lapho mngani wami. Ngizwe yonke iplan yakho. Hawu. Kanti ufike nini lana? Hayi no, senginesikhathi ngifikile. Kuyikona nje ukuthi ngidumele manje. Hayi ngidumele mngani wami. Iyona nto ngicabangela yona lena kanti. Ayazini, hayi ngimasane ngihambe. Hawu, usuyaphi futhi mayena? Usejikelani ke manje? Into yabo.